Adini. Uyena ubaba kaSihle. Cha. Mina nginanga. Kanjani uSihle nale gama elithi Sihle labuya kuwe kini? Mina ngingazala indoda engaka mina gogo. Hayibo wemfana. Akuyona ingane yakho le. Cha gogo akusiyona ingane yami. Ingane yami. Na umhlolo bo. Ngiyabona asazani mina naye. Wazi Mina bawukuphi impilo yami mina ngisokola lokho. Bengekho ngikwazelaphi ngingenaphi mina. Hayi. Na umhlolo ekseni. Gogo chaza isitori. Awuyizali lengane. Angeke mina ngizala indoda. Okay, asimeni kancane. Igama la mama womfana ubani? Usiphiwe. Usiphiwe wena noma ngitshela ugogo wakwenzani Siphiwe? Ingane yakho gogo yangidlingula. Wema. Yangilanda estradeni gogo ingane yangidlingula. Hayibo nangumfana bo. Wakudlengula. Yangidlengula ingane yakho. This can't be real. So manje into enjalo mfana. Ngivuma ingane engasiyona yami. Umhlaba unjani Wait, Budi, phela lento yenza yazi you accusing umuntu ngento that is very serious. This is GBV. This is GBV. So uke report wena lento la. Ngula ngalithi. Ningibize la for lamanyala la ngizovusa inhliziyo ipain engiyifila enhlizweni yami. Budi thina umntana uyagula, umntana uyadinga. Umntana uyadinga. Siza awukwenza kodwa le mntwana ufana nale mpumulo ifana neyakho. Umntwana ufana nawe lo mntwana nami ngazi wena. Yeke. Impumulo yakhe ifana neyakho. Manje wena mawusomphika kanje uzokhuluma ngama rape la. Hawu. Khoneki ukuthi ngoba ngiyakwazi ukuthandana nomntanami. Ngithandana naye kanjani? Bowuthandana nomntanami wena. Mina umuntu uyangisiza kanti yena uyangiripha. Bowuthandana nomntanami usuyamphika namhlanje. Mana ke gogo bekakusiza ngani? Bekakusiza ngemali, kade kusiza ngani? Cha uSiphiwe. Babukeli ngiphinde ngilibingelele nangalo mzuzu igama kuseyena kumabutho lana maziyo from yona iProfessional TV reality show. Ngizokhumbula ke last time udaba lika baba nanayi ingane kanye nogogwayo. Abantu abaningi sabe sawafisa wathola ama results ke lawa kade lindelekile DNA ubaba sizomfundela. Kade ngebhadi ke ugogo umntwana ke angesifanga sokubambeka lapha nalapha ke azange sakhona usiphu aphumelele. Kodwa sibatholile ababili njengamanje. So baba sicela nihlale nami lapho kancane. Ngibheka lama result lawo. Alomntwana baba. Ngoba sasithembisene ke ukuthi hayi i-DNA test izokwenza wathi nani khuluma nalomunye usisi lo osebenza naye but unfortunately akekho ke namhlanje khona mina ngimokwazi ukuthi aphinda kuye nama results so ama results baba angani uma ufuna ukuzifundela nokufuna ukuzibhekela wena noma ngikutshela Hayi funda ngilalele futhi. so cut it shortly nje ama results akhipha 99.9% ukuthi wena ubaba wengane nawe ungabuka ungazuthi ngiyagropa or kanjani angazi wena ungathini ukuphawula kwakho kuloko Uthi ngibambe la kahle. sibona lawo wasibuyele nawo haleluya Oh usiyami. Azi nokuthi ngingathini mabutho. yeah Ingane. yona umntana wakho athi uye impela angazi kunamakhono ongakusho eganeni namakhono akusho angazi kuphi babukele noma enganeni unomqale ngayo nje ingane ungakhuluma nje Ngiyaxolisa Sihle. Sihle yena ubabakho ke lo kufika kanjani kuwe lokho Hayi ngiyacabanga ukuthi impilo manje seyizaba ngcono kakhulu. Izinto eziningi ngeke ngisasokola ngoba sekakhona empilweni. Noma yena afike late. Kodwa Sengikhona manje. Sengikhona. Manje sikakhona. Sokunakekela ngizokwenza yonke into ekumele ngiyenze mabutho. uqale eqaleni ulungise konke la kwasala khona Ulungisa konke. ngoba ngezwe phela lapha kuthiwa angazi khona izinto umntwana ufuna ukulungisela izinto ezithile manje ubaba bekade engaziwa nani na uhambele ekudeni kodwa ngoba seliphumile iqiniso ke phela ngazi sozomela ulungise lezo zinto lezo kwathi emele zilunge ekhabo ulungisele ingane ngoba ngeze ugogo engane ekhala ngithi last time kanje ke umntwana ufuna ukulungisela izinto nani kanti nawe ngapha ubuhambele ekudeni ngisibanga sokuthi awukakabi na show yabo sengikhona manje empilweni yamfana Sihle. ngizokwenza konke Sengizokwenza konke ngizolungisa konke ngizolungisa nje kube right mina naye sibe right sinaye. Ngiyaxolisa mfana wami ngakho konke engakwenzanga nakhona futhi ngiyaxolisa.
wena ugogo naye ngicolise kuye futhi ngenze nje ngilungise konke kube right nanawe sizwane mfana wami. nawe kube ubaba udlala indima yokubaba ngoba suneshop la vele kuyenzeka ukuthi abanye obaba ne bedlalele kude nengane because kunzima akukho lula ukuthi like wedla ingane nawe ungekho sure ngayo kodwa ngoba su100% sure hayi ngiyacela ukuthi izinto sezulu ngokwena abantu usihle hayi kuzohamba kahle babukeli nazwela ke lapho ingane ubaba kaSehluye lo baba kaSehluye yena lo straight yake babukeli nazwela kudaba lika Sihle nobaba wakhe la kuhambe kanjani biological father yena ulo ubaba lo ngapha baba umfana so ngicela babukeli lapho nibe subscribe benifunile part 2 wala nawo ke unfortunately namhlanje ubanjwe mina ngobanjwanga ke ile present yethu enye so sicela nibe share lapho ni like ni subscribe onenkinga ethile naye asibhalele kuyo le email le or send WhatsApp khona lapho njengoba manje sicela ukuthi Sihle ngizafuna ukuthi ngithi ukuthi nqamqam nobaba bakho kancane yabo sicela ukuthi usilinde ngale yakhuleka futhi ungabi nankinga uzokuthola ngale baba Good. yeah akuzolunga kunzima thina as iProject TV vele sesitila ngereconciliation angithi sa reconcile abantu siya reunite kahle yabo so wena angazi wenele kulokho kukhona noma khona okunye mhlawumbe ubusafisa ngathi singakusiza ngakho okuthile ukucabangayo nje okunye lokho osukutholile nje Mina bengifuna nje ukuxolisa yeah ngiphinde futhi ngibonge kuProject TV ngicolise kubabukeli abaphilayo ngendlela engiphathe ngayo ukuthi ngingakhulumi kahle nogogo yeah phinde ngicolise ngento engayikhuluma futhi okay ngokuthi ngizama ukubalekela icala lengane sinomama kaSihle yebo besifunda sonke senza konke soyithu sasifunda ngelinye ilanga sasesikhathele kusebusuku sasalala sonke kwase kuvuka lemizwa ngani mabutho yabo sobabili kwenzakalayo njengoba sekukhande kuSihle nako sisafela ima ngifuna sithi uthinta le ndaba le ngijoba ngixoxa ingane ngifuna sithinte le ndaba le ye rap ukuthi le ndaba ye rap le into ekhona noma wasu uzivikela phela kuthi umlomo isho lokuziphungela wasuzivikela nawe ngokubayekela amacala akho umdala nami ngangiyivikela into engekho wasuyivikela nawe ngoba kusuke kwavuka imizwa kube kithi sobabili sinoma wakho Sihle angazi if you understand na hayi ngiyakuzwa nede nje ngani qhamuke nani ngaplananga sasithi nje siyagangela nje ngebhadi kade umama phela usashona ke phela ngesathinta lokho kakhulu nawe sesikuvusela amanxeba yabo sivusela nomndeni wakho mama amanxeba le ngesayithinta kakhulu babukeli niyazwela ukuthi abahambe kanjani lika baba lo ngapha indaba ye-rap ayikho kakupleniwe nede nje kwase kuzivikela kuphela yeah hayi ndoda wenene hayi ngijabulile bhuti ngijabulile okay it's fine ngiyabonga kakhulu kuProject ngiyabonga kakhulu ngikwazile ukungisiza bhuti omdala sibonga so ungathi nje nakumbukelo sekhaya usafisa ukusibhalela onenkinga ngasho nje ngithi hayi babukeli Project TV yasebenza iyasizana ake nathi yebo lisikhona sibaningi sigcwele sinenkinga zethu ezihlukene sometimes angeke sifune ukuthi sivele kuma TV sivele kuphi kodwa egcineni kuyavela konke kuyavela at the end of the day konke okwenziwe ebumnyameni egcineni kwelanga kuzovela ekukhanyeni yebo hayi siyabonga babayi ngicela ukuthi ngithole ngale emotweni ngibe ngivala ishow la ngabantu sebetholile iclarity yabo babukele lapha ekhaya uyalizwa udaba uhambe kanjani nawe lapho ngabe unenkinga efanayo noma unenkinga ehlukile kunale ungasibhalela lapho ufuna upass 2 we-DNA ngosami nayo i-DNA igcina ibuyile vele sabile sayenza iyabuya yathola iclarity neclosure nani so ke lapha ekhaya isemsebenzini kuphi ngabe unomngani afisa udwana nayo ngabe usibhalela lapho manibhala lapho ku WhatsApp abaningi abathumela ama-email bathumela straight ku WhatsApp cela manibhala ku WhatsApp ningabingeleli bese nilinde ukuthi ngizobuza ukuthi njani bingelela uhlala estoryin yabo because abanye bagcina bengaphendulekanga umuntu efika bingelele
nami ngimbuza ukuthi unjani naye athi uyaphila mina nginjani bese ngiyabona ukuthi ayi ngoba ngimazi siyabuzana nje impilo ku-useless ingabe ngisanakho ulayini mude lapha nama-taxes made yabo lo ehlala story phela okay cela ukusubscribe lapho ushare lapho i-comment-ke nawe-ke le bese uhlala bese uqhubeka sibuka ama-episode lawa alandelayo usupporte njalo lapho siyabonga danko.